Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso usabheke ukuqeda isizini yeBetway Premiership ngendlela emnandi yize iqembu lakhe lihlulwe ngo-2-1 yi-Orlando Pirates e-FNB Stadium ngeSonto. iSundowns kuseyiyo ebhekwe ukuthi iphakamise irekhodi lendebe ye-league okwesi-8 kulandelana. Nokho iPirates isisele ngamaphuzu angu-15 kuphela inemidlalo emine esandleni, kanti uma inqoba yonke imidlalo eyisalele izosala kuMamelodi Sundowns ngamaphuzu amathathu kuphela. uCardoso ukholelwa ukuthi ukungaguquki nokuqina kuzobaluleka emjahweni womqhudelwano nokuthi womabili amaqembu asazolahla amaphuzu emidlalweni esele. Ugxile ekunciphiseni ukuhlulwa kweSundowns nokunqoba yonke imidlalo esele ukuze ivikele isicoco. Lo mqeqeshi odabuka ePortugal uphoxekile ngokuqala kweqembu lakhe emidlalweni obonakale uRelebohile Mofokeng eshayela iPirates amagoli amabili asheshayo. Nokho uyaziqhenya ngokulwa kweqembu lakhe. uKhuliso Mudau eshayela iSundowns igoli ngomzuzu ka-66. uCardoso ugcizelela ukubaluleka kokuthola ukulingana phakathi kwemizwa nengqondo emidlalweni enengcindezi ephezulu, futhi uyaqiniseka ukuthi iqembu lakhe lisengakwazi ukunqoba bese lidla umhlanganiso kulesizini.